cwaka phambi kwenkosi. So bese sicela uBishop Magwa azosithandazela. Bishop Magwa so as we begin this session. Siyacela uwe Jesu ibangati Kona sise jini yako goza nawe mo sanjengo usho. Cela amehlo sithandaze. Siyabulela Thixo thembekileyo, Thixo onamandla onke. Sesikhona Nkosi ebukhoneni bakho. Siyabulela ukuba noThixo waba nabantu bakhe. uThixo ongalijikeliyo izwi lakhe. uThixo olala nathi avuke kunye nathi. uThixo owela imigodi kunye nathi abe nguThixo. Uke wathi ebhala uDavide wathi oko uYehova ebenathi. Ekusukeleni kwamazinyo abo efuna ukusiqwenga. Sizoma apha ngoba uthembekile. Asimbonanga uThixo onjengawe. Xa uyiqala into iba ngathi awuzuyigqiba. Kanti ukuqalile uzawugqiba. Ukubonile uPaul wathi lowo oqale umsebenzi ngaphakathi kwenu uzawufeza. Sime apha kule minyaka 10 sisothi Ebeneza kuze kwalapha una uthembekile. Bekukhona iVelis wahamba nathi uthembekile. Bekukhona imigodi waphumela nathi uthembekile. Abba Father uthembekile. Usilamaya uzede odia osaya usi udaiya kosa ulimasito ulimaya seke ulamosaya ulemeziko sana saya la mosa ukamadaba ya kosa kaya utaba ya kazakata ulamasaya usele mosaka usakato ukabadala mosa una masika la masha ukabada masai ushalamai hey Shalamakota ila mazito mosaya uzake chotaya selimo asaya kosh
Thembekile iminyaka 10 uthetha kunye nathi uthembekile noba singathula kodwa le ndaba iyamemezela ithulungile amawanqaba amandla Our Father who art in heaven, hallowed be thy kingdom. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day. Hosanna in the highest. Hosanna. Sing Hosanna. Hosanna.
In the highest. Hosanna. Noma ke for the tape. Sing Hosanna. Yesibingelela masango. Angiqondile neze kunilibazisa. Amahubo 124. Amakerubim amaserafi. Verse 1. Umthetho wethu Thembi sibheke ku verse number 8. Siyofunda kusuka ku verse 1. Kodwa mntanami siya ku verse number 8. Uma usimakade ebengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. No. Hamba ke siphakame thina. Esazi ukuthi sisukaphi. Oh Jesu. Oh. Ngoba umuntu musimanga kufuneka ube nehistory encanyana. But where do you come from with your God? Sikhona yini into ongayikhomba? Ufuna sikhombe Dlokovu. Silifunda kwasakufakaza. Silifunda kwasakufakaza bazalwane. I know now you've got your story with your God. Funda Thembi, please. Uma usimakade ebengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Ukuba usimakade ebengenathi lapho sivukelwa ngabantu ngabe sebesigwinyile. Awuphinde lapho lo line lo mntana. Ukuba usimakade ebengenathi lapho sivukelwa ngabantu ngabe sebesigwinyile. Awuphinde lo line 26. Ukuba usimakade ebengenathi Yes Lord. lapho sivukelwa ngabantu ngabe sebesigwinyile. Qhubeka. Ekuvuthani kolaka lwabo kithina amanzi ngabe asesibekele kwadlula izikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kwadlula phezu komphefumulo wethu amanzi anamandla. Makabongwe usimakade. Thembi mntanami ngicela ke ungisize. Sifundeke manje uverse number 6. You have 8. Makabongwe usimakade. Ufuna Thembi mntanami ufunde. Oh Jesu. Ngicela ngicela nje. Ngicela uThembi asifundele.
Verse number 6. Makabongwe uSimakade. Yebo. Ongasinikelanga ukuba sibe impango. Yes. Abayinaphuza ngamazinyo abo. Yes. Umphefumulo wethu Umphefumulo wethu uphunyuke uphunyuke njengenyoni njengenyoni ogibeni lwabaquphi. Ugile lwaphukile. Funda Thembi please. Thina saphunyuka. Hayi Thembi. Awufaka amandla mntanami. Awufaka amandla mntanami. Usizo lwethu lusegameni lukaSimakade owenzile izulu lomhlaba. Siphinde kokugcina. Sonke siwaphethe amabhayibheli esiZulu. Ake sihlokome manje entabeni kaSimakade. Oh hallelujah. Ngifuna kuzwe inyanga zasemkhuzi. Eza sophongole kade zasikhala zizamaza. Ngifuna kuzwe izangoma zendawo nabaphakathi bendawo. Abakathi iyaphela lento yabo, iyaphela lento yabo. Ngifuna kanazo busuku. Ngifuna kanazo busuku. Ake sifunde sonke. Funa ke sifunde kanye kanye bazalwane. Thembi uzosilinda nomntanami solandela emva kwakho. Sikala verse number 6. Funa sonke ke sibonge. Lindisa ngifisa sonke ke sibonge. Baba umbuyazi ngoba sonke masikala zinemuva. Siyamangala ukuthi kambe kube kanjani. Oh Jesus. Ngoba siyayazi imigodi bekwa phambi kwethu. Siyazazi ney'nkonyama zifuna amazinyo aso. Kambe kube kanjani. Funda Thembi, makabongwe. Makabongwe uSimakade. Sisho naye bazalwane, makabongwe. Yebo. Ongasinikelanga ukuba sibe impango. Ongasinikelanga. Abayinaphuza ngamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyuke Umphefumulo wethu uphunyukile. njengenyoni Come on, ogibeni Lord. lwabaquphi. Njengenyoni ogibeni lwabaquphi. Ugibeni lwaphukile. Ugile lwaphukile. Thina Thina saphunyuka. Usifike ekugcineni. usizo lwethu lusegameni likaSimakade. Usizo lwethu. Owenzile izulu nomhlaba. Ake simshayele izandla uNkulunkulu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Singahamba phansi. Hallelujah. Thank you Jesus. Owenzile izulu
owenzile kanye nomhlaba owenzile singahlala phansi ngizwile ukuthi nihlangene noNgcobo la nina abazalwane nithe ngathi iphepha lami lingaphephuka ngashintsha ngabane ngabhala efonini imelene nani ngegama lenkosi asithathele lithuba sibingelele ngenhlonipho enkulu sikhuleke enkosini